Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyabonga leli thuba uNkulunkulu asinike lona namanje ukuba sizozwa izwi lakhe lokuphila elicije ngaphezulu kwenkemba ecije inhlangothi zombili, lihlukanisa wonke amalungu omzimba, lihlukanisa inyama nomphefumulo. Siyabonga izwi lakhe liyisando liphahlaza yonke into, lisikline liwumlilo lishisa konke okungadingeki, makangcweliswe yena kuphela. Sizovula ngomkhuleko, sisazoqala sikhuleke. Sheshisa uthathe iBhayibheli lakho la ulibeke khona, noma iBhayibheli noma likabani. Thatha naleli eliney'ntuli elisendlini elingafundwa umuntu, ulithuntuthe ubheke kulona njengamanje. Sizovula ngomkhuleko sithi Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyakubonga Moya Ongcwele leli thuba osiphe lona Nkosi. Sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele Nkosi amacala ethu esiwenzile ngobuwula nokungazi. Izwi lakho lingene ngaphakathi ey'nhliziyweni zethu, lisuse konke okungadingeki embusweni wezulu, kuze wena Nkosi lo msebenzi usuqalile ufeze, ususukhula Baba, kuze uzokwazi ukuhlwanyela izwi lakho lingene ngaphakathi kwey'nhliziyo zethu, lithembeke ngoba izwi lakho lithembekile, libe ney'thelo ey'fanele. Ngoba Nkosi wena ungumalusi olungileyo, wena uyisihlahla esilungileyo Baba. Laba bakholelwa kuwena ngeqiniso bangamagatsha, mayibonakala iy'thelo kaMoya Ongcwele ey'mpilweni zabo, nakwey'mpilweni zalabo ababonayo, bayibone inkazimulo yakho, inkazimulo yoyedwa osuka kuBaba wethu osezulwini. Siyabonga-ke Baba, izwi lakho lingabuyeli emumva lilambatha, liyawufeza umsebenzi eliwuqalile namanje lisawufeza, elaphuma ekuqaleni komhlaba namanje liyozowufeza kuze kube phakade. Wena uyisiqalo nesiphetho, mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu, kuba abantwana bakho belalele, ubaphe ukuqonda, uphulukise yonke imoya ebabambile ebadukisayo, ibaholele ekubhujisweni nasengalazini iqiniso lokuthi wena Nkosi uJesu uyinkosi nomsindisi, akekho omunye ngaphandle kwakho. Siyabonga-ke Nkosi, sikunika udumo manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Mzalwane, sheshisa uthathe iBhayibheli lakho kuze sizohambisana sonke kule ndlela esihamba kuyona. Angihambi ngedwa njengaphambili njenganjalo, ngihamba nomfowethu uZondi la. Nondaba? Amen. Siyabonga uNkulunkulu namandla, siyabonga Jesu Kristu. Sithanda ukubingelela bonke abazalwane nabantu abangakholwa abasahlele ezonweni zabo, nabantu abazonda intshumayelo eqiniso kaNkulunkulu. Egameni lika Jesu Kristu siyanibingelela nonke. Amen. Sisho konke okwenzakalayo kuyintando kaNkulunkulu, obiziwe wasabela, obiziwe wanqaba, wenza intando kaNkulunkulu, njengoba naye uSathane wayebekiwe engilosi ukuthi enze izinto ezifanele, enemisebenzi yakhe ayabelwe ukuthi ayenze. Yena wakhetha ukuthi ufuna ukuzenza uNkulunkulu. Amen. Wasekhishwa embusweni wezulu. Bonke abantu abanqaba izwi bayakhishwa embusweni wezulu, bahlala ngaphandle. Njengoba nasezulwini uma befa liyasho incwadi yezambulo, incwadi yesambulo, isahluko sika 22. Is it verse 22? Ongibhekele. Sambulo 22:15. Hallelujah. Incwadi isambulo isahluko 22 verse 15. Yes sir. Ngaphandle Noma ema okukhuphe kancane uqala ku14. Amen. Incwadi yesambulo isahluko 22 soqala ku verse 14. Yes sir. Babusisiwe
Yabona indaba igama lokuqala nje lithi babusisiwe. Kufanele uqale wazi ukuthi yini isibusiso. Amen. Isibusiso Amen. kusho ukuthi Amen. khona into oyenzile kuNkulunkulu ukuze uthole isibusiso. Yes, Lord. And ithi incwadi manje Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo. ukuthola ilungelo kusho ukuthi uma uhlanza ingubo zakho kusho ukuthi ke khona into kumele uyenze le kwenza ukuthi ingubo zakho zingcole. And iBhayibheli likhuluma ngesono esenziwa umuntu ukuze umuntu abe umuntu ongcolile noma afele esonweni. So njengoba lithi iBhayibheli uma uhlanzwe ingubo zakho uJesu Kristu ufika athi kuNikodemu ke fanele ke ugezwe. Amen. Amen. Uyaphenduka Amen. ugeze ukusho ukuthi uyabhabhathiswa. Amen. Mase mva lokho uzalwa kabusha ngokomoya ngoba umoya usuphila kuwena owezwi likaNkulunkulu. Amen. Amen. Njengoba lo moya usuphila kuwena kusho ukuthi izinto zomhlaba sowuhlehlelene nazo sowugezekile sowumsulwa. So incwadi ithini? Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila. Umuthi wokuphila, ilungelo lakho lithola umuthi wokuphila. Umuthi wokuphila ile ncwadi lesiphethe njengamanje abantu ekumele bayigcine imiyalelo yayo ukuze bakwazi ukuthi ke baphinde babonane noNkulunkulu ngoba incwadi kwisahluko sikaMathewu chapter 5 verse 8 ithi incwadi babusisiwe abamsulwa nabahlanzekile enhliziyweni ngoba bayokubona ubuso benkosi. Babodwa abantu abayokubona ubuso benkosi, abantu abahlanzekile Amen. emoyeni nasenhliziyweni. So mase ithini verse 15? Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila. 15 mina abantu bayobheka 15. Amen. Bangene emzini ngamasango. Verse 15. Ngaphandle Qala phansi. Babusisiwe abahlanza Chapter izingubo. verse. Isambulo isahluko 22 verse 14. Yes sir. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila. Umthini wokuphila. Kunencwadi ethi lapha kwincwadi kaTimotheyu wesibili sahluko 2 ungayikhona sifundile. Ithi ke abantu uNkulunkulu uyabazi engabakhe. Amen. Laba bakuNkulunkulu nabakuKristu kufanele nabaphatha igama likaKristu ngomlomo yabo kufanele baqhelelane nobubi. Baqhele okubini. Okusho ukuthi izinto ezimbi, izinto ezibhaliwe phansi encwadini. So uma sishumayela thina ngegospel noma ngeBhayibheli sishumela ngezinto ezimbi nezinhle, izinto ezimbi ekumele abantu baziyeke ukuze bakwazi ukuthi ke bathole ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngokuba labo abangafuni ukuhlukana nezinto zomhlaba yilabo abafela ezonweni ngoba uthi uphila ube ufile ngoba umuntu uNkulunkulu uthi umuntu ofile ephila umuntu ofa engalazi iqiniso noma onqaba imfundiso yolwazi nobuhlakani bukaNkulunkulu. So manje ku verse 15 kule ncwadi yaSambulo 22 verse 15 ithini? Ngaphandle kukhona izinja nabathakathi. Ngaphandle kukhona izinja nabathakathi lapho aphandle ezulwini noma ngaphandle kombuso wezulu kwi-kingdom ngegama lesingisi bathi kukhona izinja. Izinja sisho ukuthi yilabathakathi laba yilabafundisi laba abangafuni ukufundisa ngento ebhalwe phansi abafundisa ngokuthi nizobusiswa ngemali, nizobusiswa ngezindlu, nizobusiswa ngezimoto, nizobusiswa ngemisebenzi, nizobusiswa ngabafazi. Izona zonke izinto ezibhalwe phansi lezo abangashumayeli ngazo ukuthi ke abantu uma bengaguquka ezonweni zabo ngeke baze bangene emusweni wezulu abashumayeli ngalezo zinto kodwa bafuna ukuthi ninikele bakhuluma izinto ezizonenza nibe nethemba kuphela lokuthi nina kuNkulunkulu ufanele nithole kodwa neNkulunkulu ningazi ukuthi yini ayifunayo kunina. So manje uma incwadi ithi ngaphandle kukhona izinja nabathakathi nezifebe uma ufeba noma ufe uqamba amanga noma ufe uthakatha noma nababulali noma ufe ubulala ungaphendukanga enye khona ngizochaza kahle nabakhonza izithombe nabantu abakhonza izithombe nabo bonke abathanda nabenza amanga okusho ukuthi ke uma wenza zonke lezi zinto wafa ungaguqukanga wena uyesihogweni lokho kugarantiwe ngoba ukuphendukanga usaphila. Amen. So ukuphenduka kwakho nokuthathela kwakho kwezono incwadi iyasho uJesu Kristu kwincwadi kaJohane chapter 3 ekhuluma noNikodemu. Incwadi iyasho futhi
kwincwadi kaPetru isahluko sesibili uPetru eseqeda ukushumayela ebatshela ukuthi ke abantu babhabhathiswe baphenduke babhabhathiswe ukuze bathethelelwe izono lapho futhi okwenzeka ngesikhathi umuntu owaxolelwa umuntu oweke esiphambanweni noJesu Kristu owathi ke yena aze amkhumbule uma esengena embusweni wakhe wathi uJesu Kristu ke impela ngiqinisile ngithi ngize kube nginawe eparadisweni washo njalo uJesu Kristu. Amen. So lokho kuphela okwenzeka akekho umuntu okuthiwa wathethelelwa esefile. Amen. Amen. Akekho noyedwa sizoprova ngencwadi. Okokuqala nje kufanele sazi ukuthi indaba zamasingcwabisane ischeme leso. Amen. Amen. Yini igama lescheme ngesizulu? Umkhoshosho. Umkhoshosho, ubuqili. Ubuqili. Amen. Umsebenzi kaSathane loyo. Amen. eBhayibhelini akukho lethu wasihlale khona umasingcwabisane. Akekho umuntu owathi wafuna ingcwatshe ngemali. Amen. Akekho umuntu owathi wafuna ingcwatshe ngebhokisi. Amen. So prove ngeBhayibheli lokho. Akekho umuntu owathi kumele sefile futhi kumele kuma abafundisi baqamba amanga. Amen. Akekho umuntu okhulu ngoba umuntu osefile akanasabelo. Amen. Amen. Soqala nje la njengoba nje Labaphila. bengisabingelela siyabingelela bazalwane hallelujah glory to God. Siyabingelela egameni kaJesu Kristu kukho konke sibonga abapostoli abaprofeti Amen. kuze kuzophuma kubapostoli Amen. ngevangeli abanikwa uNkulunkulu Amen. baliphathisisa ngendlela efanele Amen. kuze kufike la njengoba ngichaza ngizama ukukhanyisa ukuthi kuningi okwenzakalayo okwenza ukuthi abantu barobheke ukutheni balazi iqiniso ngezinto ezihlangene noNkulunkulu. uNkulunkulu akuyena uNkulunkulu weprofiti akuyena futhi uNkulunkulu wenzuzo. Amen. So ngalokho sizokuchaza nje lokhu ekumele sikuchaze mayelana nombuzo awubuzile uNondaba ukuze sazise nabanye ukuthi uma angifuni ukuthi niqhathanise mina noma lentshumayelo nabafundisi benu bamanga nalezikhohlakala ezigcwele ezidla imali zenu nalabaholi benu bamanga. Sikhuluma thina ngokuba ngcwele yonke into is-simple is-straight ibhalwe phansi eBhayibhelini ayikho into efihlakele ngoba yini ke yenzelwa khona ukuthi sibuyiselwe ekuqondeni iqiniso sazi indlela ekumele sihambe ngayo ukuze sikwazi ukuthi siphinde sibonane noNkulunkulu ngendlela afuna ngayo yena hayi mina. Amen. Uma umuntu usebheke namacala akhe Yes, Lord. noNkulunkulu akekho umuntu ophilayo ongamkhulumela ukuthi akathethelelwe. Amen. Akukho eBhayibhelini incwadi ekhona ebhalwe into ecishe ifane naleyo akuyona. Amen. And futhi loyo nto leyo kokwabantu abakholwayo abatholakala nezinto ezingafanele emzimbeni yabo. Amen. So loyo ncwadi ngeke ngize ngifake la ngoba ayikho kule maBhayibheli esiwafundayo. So mzukwane la khona lelo Bhayibheli nabanye abantu banalo mekuba kuyofika leso sikhathi ngizoyigcina lo information iseceleni. Amen. Ngoba incwadi ka ngangifunda Amen. Maccabees. incwadi kaMaccabes incwadi kaMaccabes Second Maccabees chapter 14 ilapho khona uMaccabes uJudas elinye igama lakhe Judas Maccabes okuyena okwathi behlaselwe ababelwa naye belwela uNkulunkulu babelwela uNkulunkulu. Bathi sebefile labo uNkulunkulu wafuna ukubaveza ukuthi ke khona izinto ababeziphethe uNkulunkulu angahambisani nazo ngoba kwathiwa mase bevezwa bekhuthuzwe emzimbeni yabo kwatholakala bephethe izinto eziyizithixo. uMaccabes uJudas Maccabes wayesethumela imali eJerusalem ukuthi ke labo bantu ubacelela enkosini bebanxusela ukuthi ke bathole ukuthethelela uma kwenzeka. Amen. So lokho ngeke ngishumayele ngakho ngithi abantu abakwenze ngoba into engashiwanga ukuthi imphumela yakho nawo banjani into esatshelwa yona ukuthi ngokuba bona batholakala befele ukuthi belwela inkosi kodwa batholakala nezinto ezingafanele emzimbeni yabo ingakho uMaccabes waza lonto leyo. So
manje na ke sesibuyela ke ngapha kule ndaba le ebalekile incwadi yesambulo okay incwadi isambulo isahluko 21 verse 27 akusoze kwangena lutho olungcolile kuwo nowenza amanyala namanga kuphela abalotshiwe encwadini yokuphila ukuze ulotshwe Yewundlu. encwadini yokuphila yewundlu kufanele uguquke ezingeleni zakho manje usaphila ilona thuba onalo kuphela akusoze kwangena lutho lutho olungcolileyo olungcolile ngoba incwadi khona kwincwadi hambe kwincwadi ku2 verse 18 ukhona uverse 18 umbhalo uverse 18 uthini kulo ncwadi leyo mokuthi ake uhambe kuverse chapter 20 nogange lwawo lwakhiwe awuhambe ku-chapter 20 verse 18 isambulo chapter 20 sisa introduction le sizoya le khona eBhayibhelini esofuneka sicacise kahle nezinye izinto hambe awukho chapter 18 I mean awukho verse 18 right imake ngizoyilungisa manje ukuba nidle inyama namakhosi nongakhathazeki ngizoyibheka ngikutshele manje ithi babusisiwe abathole ukuvusa manje hambe ku chapter 20 verse 6 starting from verse 5 babusisiwe incwadi isambulo isahluko 20 verse 5 starting awuhlehle kancane uhambe lapha ku verse 4 amen sizoqala ku verse 4 bazalwana sambe sonke sibe nokuqonda ngase ngibona izihlalo zobukhosi mina chapter 20 verse 4 amen I mean starting from verse 4 no starting from verse 5 abafileyo ababesele kabaphila incwadi yesambulo isahluko chapter 20 from verse 5 abafileyo ababesele kabaphila ababesele kabaphila yaze yaphela iminyaka eyinkulungwane right lokhu kungukuvuka kokuqala qhubeka ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala kulabo ukufa kwesibili akunamandla ubusisiwe ozovuka ekuvukeni kokuqala ngoba ukufa kwesibili akunamandla okusho ukuthi uma ufele esonweni ngifika mina ngizokushumayeza ngegospel ezokutshela ukuthi phuma esonweni wena ubufele esonweni okusho ukuthi uma ufele esonweni ngokuba kuthiwa abantu asebefile abafele kuKristu baza kuvuswa labo abangazange bafele kuKristu abafele bekhonza uSathane nezithombe ibona labo abazofaka esihogweni okusho ukuthi manje njengoba siphethe le ncwadi le ngale chapter leyo hambe lapha kwincwadi yama Roman chapter 6 Roman chapter 6 incwadi kwabaseRoma isahluko sesithupha right ngifuna uqala lapha hamba uqala verse 1 straight soqala ku verse 1 ngakho siya kuthini na umuntu before uqhubeke ngoba ngisafuna ukuchaza kancane ngendaba yencwadi esambulo ubusisiwe umuntu okwazi ukuthi avuke manje aguquka aphenduka abhabhathiswa alandele imiyalelo kaKristu agcine amazwi njengoba enjalo kunzima kodwa kufanele sikwenze lokho ngokuba sifuna ukusindiswa ngokuba akukho esifike nakhe emhlabeni and akukho esohamba nako sofa sinqunu songcwatshwa sinqunu so uma singcwatshwa sinqunu okusho ukuthi ke umphefumulo bese ufile ohlukana nenyama usuphinda le ekumele ngabe uya khona okusho ukuthi ke abangenzanga kahle baya eHades
labo abayolinda kuthiwa bazolinda emzini ongcwele Amen. noma bathi ke paradise yilabo abahambe ngendlela akuwona wonke umuntu weparadise Amen. ngoba khona ke iHades eyisilungiselelo noma eyigele labantu Amen. abangenzanga kahle ngoba ke isigwebo nosuku olukhulu lokwahlulelwa alikakofiki usuku lokuthi abantu bafakwe esihogweni Amen. yezo lonto le so prove ngani leyo njengoba uselana enye incwadi futhi ekwincwadi yezambulo chapter 21 verse 11 starting from verse 2011 Incwadi isambulo isahluko 21 soqala kuverse 11. Unenkazimulo kaNkuluNkulu. Onenkazimulo kaNkuluNkulu, ukukhanya kwawo kwakunjengetshe elinenani elikhulu. Sengathi yitshe lejaspe. Amen. ahambe lapha u20 uyo lapha ku chapter 20 verse 11 Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu. fundisha Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Akutholelwanga indawo. lesihlalo esikhulu lesi asibonayo esikhona ezulwini isihlalo sikaNkuluNkulu lese esikhulu ehleli khona inkosi yamakhosi okusho ukuthi ke njengoba ekhona njengoba ebona leso sihlalo yilapho ke bonke abantu kumele beze phambi kwaleso sihlalo bazoguqa abanye bahlulelwe ngemisebenzi yabo so njengoba kuthi ubuso bakhe balekelwa izulu nomhlaba umhlaba wabhubha mzokwane kuza uNkulunkulu noma kuza inkazimulo kaNkulunkulu ngoJesu Kristu lapho umhlaba uzobhubha yonke into izophela uma kuphela yonke into incwadi First Thessalonians noma Thessalonica chapter 4 iyachaza ukuthi labo abafele kuKristu bayovuswa naye nakwincwadi yaRoman chapter 6 iyasho futhi ukuthi abafele kuKristu bayovuka naye kodwa ke ngesikhathi sala qhubeka ngale ungifuna ukuthi sibachazele kwincwadi yaloluzana ezambulo incwadi ezambulo chapter 20 verse 11 Incwadi isambulo isahluko 20 soqala verse 11. yes sir Ngase ngibona isihlalo noqala verse 12 ngabona abafileyo abakhulu nabancane kwase kubonakala abantu abafile abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. sebelethwe phambi kwesihlalo sobukhosi Izincwadi zavulwa. manje ke indaba isekutheni uzoxolelwa kanjani ungekho encwadini yokuphila ekubeni abantu ade bethandazela becelela abekho encwadini yokuphila ngoba baqamba amanga kuzokwenzeka kanjani ukuthi wena thuzo ezulwini bayakucelela iphi leyo nto eBhayibhelini ngoba phela ke uma sikhuluma lezinto sizenza kufanele sizibone futhi eBhayibhelini njengokuba kuthiwa umfundisi uyama phambi kwethuna noma phezulu kwethuna noma phezulu komzimba umfundisi akhulume lento ayikhulumayo uthatha imbhalo ekhona eBhayibhelini but akukaze kushiwo ukuthi siyenze lonto ngokweBhayibheli ngoba mase umbuzo ukuthi imuphi umuntu owathi efile eBhayibhelini kwenziwa njalo kuyena. Amen. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane. Umuphi umuntu owathi efile eBhayibhelini kwama umfundisi wase umfundisi wakhuluma amazwi ake eBhayibhelini njengokuba nje kuthiwa ke ngizothatha nje incwadi lapha kuGenesis hambe kwincwadi yaGenesis ngezisibonelo before sibuye siqhubeke nencwadi yesambulo ngoba ama scriptures inkinga funeke siwasebenzise ngoba umsebenzi wawo iwona lokuthi siwasebenzise sithathe senze ngawo isibonelo sikhombise ngayo indlela incwadi yaGenesis isahluko sesithathu ngifune lapha verse 14 Incwadi uGenesis isahluko sesithathu ngesikhathi uNkulunkulu eseqalekisa uAdam noEve emva kokuthi baphulile umyalelo wakhe wathini. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu from verse 14. Yes sir. uJehova uNkulunkulu wathi enyokeni, njengokuba usukwenzile lokhu uqalekisiwe phakathi kwezilwane zonke
naphakathi kwazo zonke izilwane zasendle. Uza kuhamba ngesisu sakho udle uthuli izinsuku zonke zokuhamba kwakho. Yes, sir. Verse 15. Ngiza kubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane. All right, imange ibambe lapho. Hambe lapha ku verse 18. Or hambe ku verse 19. Amen. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu verse 19. Yes, sir. Ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho. Lapho kuqalekiswa manje uAdam noEve, kodwa manje kukhulunywa noAdam. Amen. Ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho. Ngomjuluko wakho uzakudla isinkwa sakho. Uze ubuyele emhlabathini. Uze ubuyele enhlabathini ngoba lokhu wathathwa kuwo. Ngoba wathathwa kuwo. Ngokuba ngumhlabathi uyakuphenduka umhlabathi. Ngokuba winhlabathi uzaphenduka inhlabathi. Lokho sesiyakwazi. Kushiwo ukuthi asokusho umuntu mefa lokho. Qana kanye. So uNkulunkulu usitshelile ukuthi uma sifa sonke siyaphansi. Amen. Amen. Sesiyakwazi lokho. Amen. So akekho umuntu oloke ezomela sikhumbuze ukuthi uthule othulini inhlabathi enhlabathini as if Lord into entsha ngoba satshelwa mzukwane eqalekiswa uAdam ukuthi ke njengoba ungafunanga ukulalela njengoba uphulile umyalelo wami wena uzokuphila ngomjuluko wakho insuku zonke zokuphila kwakho udle enhlabathini ngokuba vele inhlabathi uthatha kuyona nakhona inhlabathi uyophindela kuyona kusho ukuthi ukufa lokho. Yes, Lord. Amen. So akukaze kushiwo ukuthi umuntu mesefile sime khona umuntu othi ke kukhona lokho eBhayibhelini ngicela angivezele ukuthi ke ngoba phela izinto ezazikhulunywa abantu labo bethandaza noma besho isiprofeto bechaza ukuthi ke uma umuntu efa uphinde enhlabathini. Amen. Akukaze kushiwo ukuthi umuntu mesefile anoma phambi kwethuna noma phambi kwesidumbu sakhe nimcelele enkosini. Amen. Ukuze angene ezulwini akukho nakodwa lapho eBhayibhelini kubhalwe khona kanjalo. Yes, Lord. Akukho. Amen. Bekuthi ukhona nakho ngicela ngivezele eBhayibhelini ngoba kuthiwa ke ukubusisiwe othole ukuphila kokuqala ngokuba ukufa kwesibili akusunamandla. So uma wena ufile kokuqala ufele esonweni, uma ufele efebeni noma ufele ekuthakatheni noma eqambeni amanga noma entshontsheni noma ebulaleni wena ufuna ukuphenduke ukuze usindiswe kabusha kuba ngophenduka kusho ukuthi ke uyaphenduka ushiya isono ngemuva uphendula umhlalo wakho ubhekisa kuNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu manje uyozinikela kuyena. Uma uzinikela uNkulunkulu uyazithoba kuyena, uyaxolisa ngamacala akho ngoba usuyazibona ukuthi uyisoni. Uma usuzibonile ukuthi uyisoni manje phambi kaNkulunkulu usuthi uNkulunkulu ngizokwenza intando yakho. Ingakho umthandazo uthi ke intando yakho mayenzeke emhlabeni njengasezulwini ngoba ezulwini kwenzeka intando yakhe. Uma ungayenzanga intando yakhe emhlabeni ucabanga ukuthi uzoyenza ezulwini uyazikhohlisa unamanga. Uma umfundisi ukhuluma leyo nto umfundisi kaSathane wena nje ududuza abantu ukuthi bahlale ezonweni zabo ukuze ke bezoqhubeka banikele bakunike imali kodwa egcineni bebe bezofa befele emanyaleni bahambe ngene esiqogweni. Ngithi uma ukhona haleluya ukhona noma ngaphi umfundisi othi yena ngabhekapha leyo nto leyo ayishumelayo noma ayifundisayo ephambene nento ebhalwe phansi ngisho akaphumela obala. Incwadi uMshumayeli isahluko sesithathu verse 20. Incwadi kaMshumayeli isahluko sesithathu verse 20. Konke kuya endaweni inye. Konke kuya endaweni inye. Konke kuvela othulini. Konke kuvela phansi enhlabathini. Konke kubuyela othulini. Konke kubuyela enhlabathini. Amen. You understand? Amen. Akukho lalela imali yakho uma sofile umhlaba masubhubha yonke into ephakathi imoto izindlu yonke into izosha iphelele iyize leze. Amen. Okwale emhlabeni kodwa umphefumulo wakho Amen. oyakuzuzwa uNkulunkulu awuthathe awuthumele endaweni efanele. Uma umphefumulo wakho ungcolile ngokuba awufunanga uqonda yabona umphefumulo wakho mawungcolile uphile ebumnyameni uphila ezonweni uphila ekhohlakaleni kodwa umphefumulo wakho uma uclean uhlambulukile ugeziwe ngezwi nangamanzi umphefumulo wakho kuthiwa ke uzoya eJerusalema elisha elingasoze laphela lapho kuba khona ukuphila kwaphakade njengoba lalela hambe kuncwadi esambulo
Yes, Lord. Amen. Incwadi yesambulo chapter 21 from verse uhambe la ufuna khona uqhubeke khona bezoza ukuthi ke labo abathola ukuphila bahlulelwe ngencwadi. Amen. Incwadi yesambulo verse 21 from verse 14. from verse 14. Yes sir. Ugange lomuzi lwalunezisekelo. No, verse 20. Amen. Chapter 11 chapter 20 I mean. Amen. Chapter 20 verse 11. Ehla kancane hambe lapha ufuna u14. Hallelujah. Yes sir. Incwadi isambulo isahluko 20 Incwadi yesambulo isahluko 20 verse 14. verse 14. Ukufa neHades kwaphonswa echibini lomlilo. Ukufa neHades ngithe mina ke iHades yile boshwe khona abantu abafile befela ezonweni. Uma ngifa manje ngeHades. Uma ngikuthi ngihambe ngendlela kaNkuluNkulu. Uma kubhubha umhlaba sonke sifa. Labo abafayo bekuKristu bayokuvuka eqali. Yes Lord. Bayohlangana nenkosi emoyeni. Labo abafile befela ezonweni zabo yilabo ekuthiwa ke kuthiwani ukufa neHades bambe lapho ukufa. Amen. Amen. Ukufa emva kwalokho besithiwa neHades kwaphonswa echibini lomlilo. Ngosuku lokwahlulelwa emva kusevulwe izincwadi. So indaba yokulanda abantu ngehlahla ayikho. Hallelujah. Ayikho. Amen. Indaba yokuhlabela abantu nithi nebabuyisa ayikho. Indaba yokuthi ke umuntu uzomthandazela nithi ke niyambona ekhuphuka niqamba amanga akuhlaza labo bantu lokubafundisa into engekho bayikhohlakali. Ngokuba ke kuthiwa ke labo abangasekho abasenasabelo ngoba ke incwadi hambe kwincwadi kaNtuzana kwincwadi kaIsaiah chapter 8 verse 19 or verse 18 ilapho izofika ibachazele ukuthi ke uma kukhona umuntu othi yena ukwazi ukukhuluma nabantu abafileyo ningasondela eduze kwakhe lo muntu uyingozi. Incwadi kaIsaiah 28 verse chapter 8 verse 19. Hallelujah. Incwadi uIsaiah isahluko lokho sichaza nje ngokufa before sifike engcwabeni ngoba phela ke sitshela ukuthi indaba yamasingcwabisane ukukhohlakala. Indaba yokuthi khona umlindelo ukukhohlakala imfundiso zabantu lezo but ngokweBhayibheli soke sithola ukuthi ke kukhona lekuthiwa khona ke asibe nomlindelo. Uma ngekho abantu bayazenzela. Sikhuluma ngabantu lana mina ngikhuluma ngokuba ngcwele, sikhuluma ngabantu abakuKristu, sikhuluma ngabantu abahamba ngemfundiso kaKristu. Uma wonke lamabandla ekhona nikhayisa amakhandlela. Yes Lord. Nihlalisa umuntu phansi. Amen. Incwadi uIsaiah isahluko 8 verse 18. Nihlalisa umuntu phansi. Nikhayisa amakhandlela. Amen. Amen. Niyamlindisa. Amen. Sifuna ukubona lokho eBhayibhelini. Ayikho uma ukuKristu ungangitshela ke ngokuthi khona usiko labantu bamnyama nalamaZulu ningakwenza lokho ngokukhohlakala kwenu but ngokwembhalo kubantu abantu bakuKristu. Amen. Nalabo bafika bezofakaza emlindelweni nasemngcwabeni angifuni leyo nto emngcwabeni wami. Amen. Ngoba yini ayenziwa ngaKristu, ayenziwa ngaMoses, ayenziwa ngakuStefan. Abantu abafa esabona ukufa kwabo eBhayibhelini. Uma bengenziwanga kubona bekuKristu, bekenkosini, bekuNkulunkulu, why mina ngizoqhamuka manje ngifuna ukuyenza into engekho eBhayibhelini uma kuukuthi ngiholo umoya engcwele? Ngoba phela umoya engcwele ngihola ngale eBhayibheli. Yonke into engenzayo mina okholwayo ngithatha phansi eBhayibhelini. Uma ngenza yonke lento engifundiswa abantu nami ukuthi ngowezwe angiyena kaNkulunkulu. Labo incwadi yakhuluma ngabo before ulamatshele ngifuna ubatshela ngale ncwadi hambe kwincwadi ka1 John chapter 1 chapter 2 verse 19 1 John incwadi yokuqala kaJohane. Ngoba yonke into ufuna ngibhalance ngescripture. First John chapter 2 verse 19. Amen. Labo abantu abathi bona benza lezo zinto kodwa bayakholwa banamanga ngokuba incwadi izoba expose manje ithini incwadi? Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesibili. Yes sir. Verse 19. Baphuma kithi
kodwa awumeke ngoba bephuma kubona ngifuna uqale uye lapha verse 15 before ufike verse 19 ubatshela ukuthi ithini verse 19 qali ukuthi uNkulunkulu uthini kuthini umoya engcwele. Amen. Yes sir. Sizoqala ku verse 15. Yes sir. Incwadi yokuqala kaJohane Yes, isahluko sir. sesibili. Yes sir. Verse 15. Yes sir. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Singathandi izwe nezinto ezisezweni. Okusho ukuthi ke uma umuntu enza into engazange igcwaliswe incwadi engcwele mina leyo nto kufanele ngiqhelelane nayo ngokuba impilo yami mina kufanele iqonde. Yes Lord. Iqonde ngalendlela ukuthi ke ngihamba ngayo yonke imfundiso kaKristu. Mina uma ngithi ngikuKristu Amen. kufanele ngenze yonke into ngokukaKristu ngoba mina ngikuKristu, uKristu kumina. Amen. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Yayizwa ke lonto. Uma mina ngithanda izinto zasemhlabeni, ngifaka umasingcwabisane ngudlala, angifune kungcwatshwa ngebhokisi nokuthi ngiculelwe abantu bezofakaza ngami beloko beqamba amanga besho izinto ezojabulisa abantu ukuthi abaduduza abantu abangasekho. Lalela, uma mina ngifa wena usele ngemumva, umsebenzi wakho wena ukuthi ulungise indlela zakho uzilungiselele ngoba nawe lo suku esole ungificile nakwena liyeza. Uma likufika ungalunganga wena lesifogweni. So uma mina ngifile kufanele mina bathandazele umthandazo wokuthi nje nalabo abangemuva baqhubeke balungiselele indlela yabo ngokuba ngifele kulungeni uma ngifele kulungeni. Hayi ukuthi mina ngiyacelelwa, mina ngiyacelela mina uqobo lwami ngokuhamba ezindleleni zokuqonda nendlela zokulunga ukuze ngikwazi ukuthi ngikwazi ukubonana nenkosi ngokuba uma ngicelelwa okusho ukuthi mina ngizange ngikwazi ukuzicelela. Ngeke ngithi mina ke ngizokhulumela umuntu ukuthi angene ezulwini kumele ngizilungisele mina Ngokuba konke okusezweni inkanuko ngokuba konke okusezweni inkanuko labafundisi benu nalabantu abafundisa laba niyabakhokhela ngisho bakhokhela ukuthi bazongcoba abantu. inkanuko yenyama Inkanuko yenyama bahola inkanuko zenyama nenhliziyo zabo ezikhuni nenkanuko yamehlo. izinto ukuthanda ukubukwa ukungcwatshwa ngezinto ukuba kuthiwa uyabona nje indaba ukuthi umngcwabo wakho sadla emngcwabeni wakhe ungakhuluma ngalonto emngcwabeni womuntu wadla basilambisile kanti kuye wenzani okhombisa khona ukuthi ukulunga akukho. So angeke ngcwatshwe abahedeni, kufanele ngcwatshwe abantu abahamba lendlela engiyihambayo. And kufanele ngigoqwe ngeshida elimhlophe ngifakwe emgodini ngoba ngifanele ukwenziwa njalo. And bonke abantu kufanele bakwazi lokho ngoba ke akufanele ngize ngiloke ngisike siyabonisana ngiyabatshela ukuthi ke njengoba ngikholwa angifune imali, angeke ngifakwe imali ezulwini, angifune basingcwabisane, ngeke ngifakwe umasingcwabiswane ezulwini. Ngizofakwa indlela engihambe ngayo uthando lweNkulunkulu obeli kumina ukumesaba uNkulunkulu ugcina imiyalelo yakhe ikona okuzongiphendlela indlela yokuthi ke ngizicelele ukungena ezulwini ngokuthatha izikhiye noma ihluthulelo engizinikwe abapostoli noma uKristu. Leyo miyalelo leyo ngiyisebenzise ukuthi ngiphile ngayo ngiqhele ebubini nokuzigabisa ngalokhu kuphila. Ngalokho kuphila buyela ngale kulontuzana kwincwadi eSambulo kwincwadi yeIsaya. Akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Izinto zasemhlabeni zonke lezi zinto lezi abazenzayo imfundiso yabantu. And iyasho incwadi kaTimotheo yokuqala ukuthi ke ziyazi izikhathi lapho abantu ke bezophuma ekholweni bahambe balandela imfundiso yabantu nemfundiso yamadimoni engekho phansi ngenxa yokuthi yini balahlekelwe ukukholwa kwabo. Bafuna ukuthi abafundisi bazoziqoqela abafundisi abazobatshela izinto abafuna ukuzizwa, hayi izinto abafanele ukuzizwa ngokuba yini abantu ke indlebe zabo zivalekile. Asafuna ukuzwa iqiniso. Zibuswa amanga. Isaiah chapter 8 verse 18. Bheka mina nabantwana uJehova anginike bona. Bheka mina nabantwana uJehova anginike bona. Siyizibonakaliso nezimangaliso zakwa-Israyeli ezivela kuJehova Sebawothi. Ohlezi entabeni yaseSiyoni. Ohlezi ezulwini. Lapho bethi kimi funani kwabanamazulu. Nayo indaba lapho bethi kimi funani kwabanamadlozi nabathakathi. Mebethi kini sondelani kunabantu abanamadlozi nabathakathi ababetha imilozi
banyenyeze bekhuluma into engazwakali. pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini Awunafuna yini uNkulunkulu kunokuthi uhambe uyovusa abantu asebefile ngabathakathi nabantu abaxhumanisa nabadlozi kubona bonke abantu abasebenza lo msebenzi nabona labo bantu labo uthi uNkulunkulu ke awunakuza yini kuyena kuyini kwabafileyo ngabaphilayo na yini ehlanganisa abantu abafileyo ngabaphilayo ngoba mina bese ngifile anginyakazi umphefumulo wami osunikelwe kuNkulunkulu ukuthi enze lokho okufanele ngawo uma mina ukuthi angifanele ukuba phambi kobuso baNkulunkulu fanele angithumele eHadesi uma isikhathi sokuthi ahlulele izwe singakofiki ngihambe ngiyohlala eHadesi ngiyobe isiboshwe umphefumulo wami uyobe isiboshwe eHadesi ingakho incwadi ezambulo ithi ke iHadesi nokufa kwaletha abafileyo bahlulelwa ngemsebenzi yabo bafakwe echibini yezwa lonto leyo so ngalokho sichaza ukuthi ke akekho umuntu ophilayo ongacelela umuntu ongasekho ungene ezulwini akukho eBhayibhelini and yonke imibhalo iyakuprova lokho njengoba izotho nemibhalo ukuthi ke uMoses kwaba khona nomlindelo hambe kwincwadi kaDeuteronomy chapter 34 so uzoqala from like starting from verse 5 uMoses waba nawo nomlindelo uMoses wenzelwa yini umngcwabo wendumezulu sifuna ukubona ukuthi ngabe ikhona yini leyo nto leyo uma ke leyo nto ingekho wena phuma kumasingcwabisane uma ukuthi uyakholwa and futhi wena uthi ungcwele uhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu uma unenkani ufuna wena ukuthi ke baloko bethathele imali yakho njalo ngenyanga bese ufile kana wa investor wena kubona uinvestela ukufa kwakho uyanikelela wena ukuthi usukulungela ukufa noma ungafa nini nayi imali ukuthi bangcwabe kodwa uma uphila ngokukholwa njengoba isho incwadi kwincwadi kaLontuzana kahamba uye lapha kwincwadi kaMaroma before buye la incwadi yaMaroma chapter 1 verse 17 incwadi Romans chapter 1 yaMaroma isahluko sokuqala verse 17 hallelujah ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo kuvela ekukholweni kwambula kulo izwi kuvela kuphi ekutheni uyakholwa kuyisa ekukholweni kuphinde kukuthumelela ekutheni ukukholwa uqhubeke uphile ngokukholwa njengokulotshiweyo njengoba kubhalwe phansi ukuthi olungileyo njengoba kubhalwe phansi ukuthi ke olungileyo uza kuphila kufanele aphile ngokukholwa uma uphila ngokukholwa okusho ukuthi ke njengoba ithi incwadi ke njengoba kulotshiwe namanje nami ngithi ke uma wena uthi ke ukuKristu uma wena uthi ke uyakholwa ukholwa imibhalo awukholwa umfundisi wakho uma umfundisi wakhe ekufundisa into engeke eBhayibhelini leyo nto futhi ke iphambene nemiyalelo kaNkulunkulu ngenxa yokuthi anazi nidonguze bumnyameni yonke into eniyenzayo niyenza ngokunganaki ngokuthi nibona umfundisi umuntu aphethe iBhayibheli uthi umfundisi kanti usikhotheni kanti usathane uthunyiwe ukuthi azoqhubeka enze ukonakala ingakho incwadi ithi ke funeke uyiteste imoya testa imoya ukuthi ngabe le moya lene ekaKristu yini ngokuba wonke umuntu okuKristu ukhuluma into ebhalwe phansi akwazi ukwenza uqonde awunakuthatha ivesi elilodwa umshumayele ngalo uqase oqedile ngami no ngifuna ungibulale ngama scriptures ingakho incwadi ithi ke ngenxa yakho sibulawa usuku lonke amen ngokuba siyalungiselelwa njengezimvu ezakuhlatshwa hallelujah amen yayizwa lonto amen so uma ke incwadi ngale kwincwadi kaMoses sizwe uMoses ukuthi ke oba khona nomlindelo incwadi uDeuteronomy isahluko 34 yes sir from verse 5 yes sir wayesefela khona ezweni lakwaMowabi uMoses wayesefela khona ezweni lakaMowabi uMose inceku kaJehova yes sir njengezwi likaJehova yes sir wambela
esigodini wahambelwa akushiwo ukuthi kwaba khona umlindelo uMoses wafa njengezwi likaNkulunkulu lachaze ukuthi wena ngeke uze ungene eKhanani amen wambela esigodini sasezweni uzogcina ngokuyibona kuphela emva kwalokho uzofela khona lapha eJordani emva kwasefile eJordani wasembelwa kuphi wambela esigodini sasezweni lakwaMowabi malungana nebethi Beyori nebethi Beroyi kepha akukho umuntu olaziyo ithuna lakhe kuze kube namuhla uMoses wambelwa wafaka emgodini amen amen asikhumbule ukuthi kwaba khona umxokozelo noma kwaba khona umlindelo noma kwaba khona ukuhlanjululwa komndeni ukuthi uMose ufile kwahlatshwa imbuzi cha akukho lokho eBhayibhelini amen lokho kuyimfundiso yabantu nabathakathi nezinyanga nezangoma lezi zikutshela ukuthi ke wena kunomuntu wakini omile lapha esangweni ofuna ungena kwabantu bakini unamanga amen umuntu osho njalo amen ayikho lonto amen ayikho amen into enjalo ayikho hambe kwincwadi kaDeuteronomy chapter 8 uMoses wangcwatshwa sisaqhubeka soveza ngenye incwadi yeBhayibheli ekunye futhi okuzogcwalisa lokho esikushoyo Deuteronomy chapter 8 haleluya incwadi uDeuteronomy isahluko 8 yes sir ngifuna ungiphe ongiphe lapha kuverse uqale verse 2 amen incwadi uDeuteronomy isahluko 8 verse 2 Woyikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo leminyaka engamashumi 4 ehlane ukuba akuthobise akuvivinye aze okusenhlizweni yakho uma ubuya kungayigcina imiyalo yakhe noma cha imali amen into ekuthomela siyenze Amen. ukugcina imiyalo amen so uma ugcina imiyalo iyona ndlela leyo yokuthi ukwazi amen ukuthi uhambe indlela kaNkuluNkulu uma ungayigcina imiyalo wena usihambela indlela yobumnyama yes lord ngokuba siyaholwa asiziholi lalela uNkulunkulu umedala wadala izulu nomhlaba wadala izinkanyezi nelanga nenyanga wadala nezihlahla zonke lezo zinto ziphila ngoNkulunkulu and kunezingilosi ezibhekelele nalomsebenzi yonke lezo zinto ukuthi zifunctione amen amen ezinikiwe leyo task yokuthi zonke lezi zinto zifunctione amen njengoba kuthiwa kunengilosi yokufa amen yes lord usho njalo uNkulunkulu ethi uma sengithumela ingilosi yami yokufa nibhixe igazi enqenqemeni lomnyango ukuze ingilosi yokufa iyodlula amen yes lord uNkulunkulu wemimoya amen umoya owodwa oyingcwele kodwa unemimoya ayithumelile ayisebenzisayo ukuze kube khona yonke into ekumele yenzeke ngendlela yakhe hayi ngendlela kaMhlengi amen so uma uNkulunkulu ekunikile intando yokuthi uphile wena ungahambi ngentando yakhe kodwa wena uzenzele intando yakho uJesu Kristu ke nina ningokayihlo wenu uSathane ngokuthi nenza izinkanuko amen nencwadi kaJohane yokuqala nje sifunda ithi ke ungalithandi izwe amen amen ungaholwa inkanuko amen amen ungenzi izinto ezithandwa inhliziyo yakho amen enza intando kaNkulunkulu amen amen yeyizwe indaba amen ufuna ungiphi incwadi uDeuteronomy isahluko 9 yes sir verse 13 yes sir uJehova wabuye wakhuluma kimi wathi ngibabonile laba bantu bheka bangabantu abantamo ilukhuni ngiyeke ukuba ngibabhubhise ngesule igama labo phansi kwezulu
ngenze wena ube yisizwe esinamandla nesikhulu kunabo. Yezwa lonto. Amen. uNkulunkulu abantu abanenkani Amen. Amen. ufuna uqeda ngabo. Hallelujah. So akekho umuntu ozoxelelwa mesefile, akekho umuntu ozongcwatshwa mase kuloko kushiwa izinto eziningi. Umkhuleko nje wanele, hayi ukumcelela cha. Amen. Umkhuleko wokubonga inkosi ngamandla ayo. Amen. So ngifuna sihambe sekwincwadi sibatshele ukuthi wathini uJesu Kristu kwincwadi kaMateyu chapter 8. Amen. Ngesikhathi uJesu Kristu kukhona indoda efuna ukumlandela. Amen. Amen. Chapter 8 from verse 18. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 8 from verse 18. Yes sir. Kwathi uJesu ebona isixuku simhaqile wayala ukuba kuwelwelwe ngaphesheya. Kwase kufika umbhali wathi kuye, mfundisi, ngiza kukulandela noma uya ngaphi? uJesu wayesethi kuye, izimpungushe zinemigodi nezinyoni zezulu zinezidleke. Uma wena ufuna ukulandela uKristu, okumele ukwazi ukuthi uKristu akanakhaya emhlabeni. Uzama ukuchaza lokho ukuthi akazelanga ukuzokwakha lana. Wena usafuna ukuthi ke ube namabhilidi wakhe yonke izinto lezo othi uyaphupha ngazo. Kuyize leze. Amen. Ngoba uthi uKristu konke lokho akunamsebenzi ngeke ukufake ezulwini uma inhliziyo yakho yonakele. Before uqhubeke la, hambe kwincwadi kaMateyu chapter 6 from verse 33 or verse 31. Hallelujah. Yes sir. Ngakho ke ningakhathazeki nithi siyakudlani Ningakhathazeki ukuthi ke niza kudlani noma siyakuphuzana noma yini sayiphuza noma siyakwembathani noma soqokani, ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. ngokuba bonke labantu abayizoni nabafela ezonweni zabo bayazifunisisa lezinto ngaphezu kwaNkulunkulu. Amen. Yes Amen. sir. Amen. Amen. Bayakufunisisa. Hallelujah. Thola imbhalo yakho. Hallelujah. Sorry bazalwane. Ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. Ngokuba- Ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi siyakudinga konke lokhu. Ubaba uyazi izidingo zethu, Amen. kodwa yini afuneka qale siyenze. Amen. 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 Uyazi siyakudinga lokhu. Yes sir. Amen. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkuluNkulu. Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu. Kuqala sifuna umbuso kaNkulunkulu. Before yonke into sifuna ini? Umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. Nokulunga. Kwakhe. Ezulwini ithi incwadi esambulo akungeni lutho olungcolile. Amen. Manje hallelujah, uma ufile, ufe uyisoni, akekho umuntu ozokucelela, akukho ukuxolelwa ezulwini. Wonke umuntu uxolela kwakhe njengoba uJesu Kristu wayeshilo. Ungakhohlwa kusencwadi kaMateyu angithi. Amen. Njengoba sincwadi kaMateyu chapter 8 verse 18, ngihamba futhi uyangifunela incwadi kaJohn chapter 3 le khuluma khona noNicodemus khona ezobacacisela ukuthi ke akekho umuntu ozongena ezulwini engazange aze aphenduke. Before sifike lapho uJesu Kristu ekukhuluma isigebengu esiphambanweni. Amen. Incwadi ngokuka John Incwadi- isahluko sesithathu Yes, starting from verse 4. soqala kwiverse lesine. Yes sir. uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala? Collect 3. Ngokuka John isahluko sesithathu iverse lesithathu. Yes sir. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkuluNkulu. Uma Umuntu
engazalwa ngokusha engeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Uma umuntu osefile uzalwa kanjani kabusha? Umbuzo wami lo. Umuntu osefile uzalwa kanjani kabusha? Ngoba phela incwadi ikhuluma ngabantu abaphilayo la. Amen. Ngizama ukuchaza lokho. Incwadi ikhuluma ngabantu abaphilayo baphila isahluko neverse ichapter neverse lesahluko. Amen. Incwadi ngokuka John isahluko sesithathu ivesi lesine. Yes sir. uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengena embusweni kaNkulunkulu. Umuntu phela ngithi manje ufuna uvuma izono zakho. Uzivuma kanjani izono zakho? Uvunyiswa abantu abayizoni abakhuluma amanga emhlabeni. Wena usufile. Ngoba phela ufuna ukuzivuma izono zakho angithi isidumbu nasi siphambi kwethu angithi. Manje mawuthi wena uyangicalela uqamba amanga. uNkulunkulu akafuna abantu abanamanga. Wena ukhohlisa abantu ukuthi abakholelwe ile nto oyishoyo. Kukuphi le eBhayibhelini kuthiwa khona umuntu owayesefile wacelelwa ukuthi ke angene ezulwini? Ngoba phela uJesu Kristu uthini? Ngicela ungiphindele uJesu Kristu uthini? Hallelujah. Incwadi ngokuka John isahluko sesithathu verse 4. Soqala verse 5. Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Ngeke uze ungene embusweni kaNkulunkulu uma ungazange uzubhabhathiswa wavuma izono zakho. Yonke leyo nto yenzeka manje emhlabeni usaphila. Lokho kuzelwe inyama kuyinyama, nalokho kuzelwe ngumoya kungumoya. Ngakho ngithi uma ukuthi ke njengoba uzelwe uma wakho nobaba wakho uzelwe ngokwenyama, but uma usuzala ngokwaNkulunkulu ngokamoya, wena usulandela imibhalo ebhalwe phansi, ulandela yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini, usiyaguquka endleleni zakho zobumnyama, usuthi ke inkosi ngisoni. Uma usuvumile ukuthi inkosi uyisoni, uvumile ukuthi enkosini wena uyisoni, kunencwadi ku-Act 2:38. Hallelujah. Uyakuyona? Hallelujah. Act 2:38. Amen. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi, phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. So umuntu ufuneke uzowenza kanjani yonke, uzobhabhathisa kanjani sowufile ungazivumanga izono zakho? Amen. Amen. Umuzi lowo. Ngoba phela ke yonke into ufuneke wena uyenze ngewili yakho njengoba adluka esonweni, futhi boke esonweni ngentando yakho. Akekho umuntu ongacelela umuntu osefile ukuthi angene ezulwini. No. Akukho lokho eBhayibhelini. Hambe kwincwadi kaMathewu chapter 8. Amen. Verse 18. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko 8 verse 18. Wathi uJesu ebona isixuku simhaqile, wayala ukuba kuwelelwe ngaphesheya. Kwase kufika umbhali wathi kuye, mfundisi, ngiza kukulandela noma uya ngaphi. uJesu wayesethi kuye, izimpungushe zinemigodi nezinyoni zezulu zinezidleke, kepha indodana yomuntu kayinandawo lapho ingacamelisa khona ikhanda. Amen. Yes sir. Kodwa omunye wabafundi bakhe wathi kuye, Nkosi, ngivumele ngiye kuqala ukuya kumbela ubaba. Kepha uJesu wathi kuye, ngilandele, yeka abafileyo bembele abafileyo babo. Yeka abafileyo bembele abafileyo babo. Uma abantu basemhlabeni izoni befuna ukungcwaba,
benza lemkhuba yabo yokulanda abantu ngehlahla angiliphathi ihlahla angikhulumi nomuntu ofile and futhi ke angenzi lutho ukuthi abantu bazothi ke lembuzi ihlatshiwe ihlatshela ukuthi yalana idlo abantu bala ekhaya kuphela angidli lo nyama yonke into abazoyenza ngeke ngenze ngalokho angiki lo mngcwabo ngoba wathi uJesu Kristu ke labo noma yeka labo bafile bangcwabe abafile babo ngokuba nonke nifele ezonweni. Amen. Incwadi yesibili kaTimotheo. Yes sir. Isahluko sesine. Yes sir. Verse 7. Yes sir. Ngikulile ukulwa okuhle. Ukusho umpostoli Paul ekhuluma noTimotheo. Yes sir. Ngiqedile ibanga. Yes sir. Ngigcinile ukukholwa. Sengibekelwe umqhelo. Ngikulwile ukulwa okufanele kokukholwa. Sengiqedile, sengibekelwe umqhele wokulunga. Eyakungipha wona. Inkosi iza kungipha wona umqhele uzilungiselele esaphila washumayela igospel ngendlela efanele esaphila. Eyakungipha wona ngalolu suku inkosi umahluleli olungileyo kungeyimi ngedwa kepha bonke abathandile ukubonakala kwayo. Abathandile ukubonakala kwayo yilabo abathande ukulunga besaphila. Hallelujah. Yonke indlela eya kuNkulunkulu uyikhetha manje usaphila. Amen. Amen. You understand? Amen. And ke akukho esingakwenza ngokuba ke sonke sinikiwe igunya lokuthi sikhethe ukuthi sifuna ukuya ezulwini noma sifuna ukuqhubeka sihambe siyesogweni ngoba phela ukufela esonweni sakho ungafuni ukuyeka zonke izinto hambe kwincwadi ka First Corinthians or baseKorinte bokuqala from chapter 6 verse 9. Chapter 6 yes, verse sir. 9. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte chapter 6 verse 9. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu na? Abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu na? Ningadukiswa nazifebe nabakhonza izithombe naziphingi nazihlobongi nabesilisa abalalanayo namasela nabahahayo nazidakwa nazithuki nabaphangi abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Abantu abangalungile manje emhlabeni ngeke baze balidle ifa lombuso. Sonke simelwe ukukhetha indlela yokukhanya manje sisaphila singakofi. Sikhuluma nje ngezinto ekumele zenzeke before ufe noma sofile nendlela yokungcwatshwa noma kuthiwa kuyamixeka njengoba sithatha kodwa ke senzela ukuthi yonke ihambisane ngoba iphathelene nokufa. So asike sibheke ke manje uJesu Kristu wabe ebethelwa angithi ngesikhathi abethelwa uJesu Kristu hambe kwincwadi kaLuka. Kuncwadi kaLuka before phuma umphefumulo sifuna ukuzwa ngendaba yesigebengu ukuthi isigebengu sase sifile yini sizicelele enkosini ukuthi sikhumbule Luke 23 but for sorry 23 starting from verse 40. Amen. Incwadi ngokukaLuke isahluko samashumi amabili starting from nantathu. verse 39. So qala kwivesi lamashumi amathathu nesishagalolunye. Yes sir. Njalo esinye sezilelesi esinye sezigebengu sasibothelwe naye zazu2 ephakathi nendawo esinye singakwesokhohlo esinye singakwesomnene ebesiphanyekiwe samhlambalaza saze simbona wena awusiye uKristu na? Yebo. Zisindise kanye nathi. Yebo. Sase siphendula esinye esase sizisola sasithethisa esinye izilelesi seziyakhuluma zodwa. Lesi esinye sikhuluma noKristu siyamgcona siyamhlambalaza sithi akabasindise nabo ngoba phela wena unguKristu angithi. Manje lesi esinye sithini? Sase siphendula esinye sasithethisa sathi
nawe awumesabi uNkulunkulu. Awumesabi uNkulunkulu wena okhuluma ukuhlambalaza. Ngikhuluma ngawo wonke umuntu okhuluma ukuhlambalaza. Ilabafundisi abangcoba ngendlela engafanele. Abamesabi uNkulunkulu. Ingani kulokhu kulahlwa nawe na? Ingakho nawe uzokulahlwa. Thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukela okulingene nesikwenzile. Thina uyazivuma izono zakhe. Amuzo lo muntu lo uyavuma ukuthi uyisoni phambi kukaKristu. Amen. Do you understand ukuthi lo muntu uyavuma isono sakhe uqale uthathisa lo uyamqondisa lo ayisigebengu naye yena uyavuma ukuthi thina lokho sikwenza okwenzeka la thina kusifanele. Hallelujah. Kepha lo akenzanga lutho olubi. Kepha lo akenzanga lutho olubi. uJesu Kristu azange enze nokulodwa okubi. Sase sithi Jesu. Lese singeke kuyisona sesiqondisa lese singe sithini manje? Sase sithi Jesu. Sithi Jesu. Ngikhumbule. Jesu. Ngikhumbule. Jesu. Ngikhumbule. Jesu ngikhumbule. Nxa usufika emusweni wakho sisaphila. Amen. Sisaphila. Siyazidelela sona sisaphila. Uyaphenduka lo muntu uyavuma amacala akhe ukuthi uyisoni. Amen. Akacelanga sefile waphendula uJesu Kristu wathini? Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadisini. Wathi namuhla ngoba sizofa sobathathu namuhla. Amen. Uzakuba nami eparadisini. Uzakuba nami eparadisini. Kukhuluma lalela. Uma lapha esiphambanweni bona bakhuluma nomzimba. uNkulunkulu ahleli kuona ngoba uNkulunkulu usahleli kulo mzimba khona ubethelwe esiphambanweni umoya engcwele uhleli kulo mzimba igama lawo obizwa ngoJesu Kristu. Amen. Ngokuba yini emva kwalokho uthi uJesu Kristu hambe kwincwadi kaMathewu chapter ungasuki la uyibambe uhambe kwincwadi kaMathewu chapter 51. Amen. I mean chapter 28 chapter 27 verse 51. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko Starting from verse 46. Isahluko 27 verse 46. Yes sir. Hallelujah. Kepha ngehora lesishagalolunye. Kepha imake sicacisa le ndaba ukuthi ke umzimba obethelwe indodana uNkulunkulu ayakha esibelethweni sika Maria. Lo uNkulunkulu lo mzimba lowo uNkulunkulu wathi ebhaphathisiwe uJesu Kristu eJordani wehla umoya engcwele wehlela kuyena uKristu njengesimo sejuba. Njengesimo sejuba. Amen. Lase qhamuke izwe ezulwini lathi lo indodana yami engithokozile ngayo. Amen. So uma uJesu Kristu esebethelwe lapho esiphambanweni kepha ngehora lesishagalolunye. Yes sir. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu. Yes sir. Wathi Eli Eli lama sabachthani. Yes sir. Okungukuthi Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Kwasekwenzakala emva kwalokho abanye kwababemi khona bekuzwa bathi lo ubiza uEliya. Masinyane omunye kubo wagijima wathatha ilula waligcwalisa ngovinika walihloma emhlangeni wamphuzisa. Kepha abanye bathi yeka sibone uma uEliya eza ukumsindisa. uJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu. Wafa. Wamemeza ngezwi elikhulu wafa. Kuyela ngale incwadi kaLuke chapter 23 starting from verse 46 starting from verse 44. Amen. Siyagcwalisa ngama scriptures before sibuye lekutheni yena sefile wangcotshwa kanjani yena waba nomlindelo. Kungaba ihora lesithupha kwase kuba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba ihora lesishagalolunye. Yes sir. Kwafiphala ilanga isiheqo sethempeli sadabuka phakathi. Yes sir. uJesu
wamemeza ngezwi elikhulu uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi baba wathi baba ezandleni ezandleni zakho zakho ngiyawubeka umoya wami ngiyawubeka umphefumulo wami Amen. ngiyawubeka umoya wami ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami eseshilo lokhu wafa kukhuluma Amen. inyama Amen. ikhuluma nani nomoya Amen. nespirit Amen. noNkulunkulu Amen. ngokuba incwadi kaJohane chapter 4 verse 24 ithi ke uNkulunkulu ungumoya Amen. Amen. and labo abamkhonzayo bamkhonza ngokomoya nangoqiniso Amen. ingakho umzimba uNkulunkulu ayehleli kuwona wawukhala Amen. ukhala kuwona umoya Amen. Amen. uthini Eli Eli lama sabatani okukuthi okungukuthi ngokuhumushwa Nkulunkulu wami ungishiyelani na amen so manje na ke asike sibheke lapha kwincwadi awuhambe lapha kwincwadi kaLuke chapter 23 Amen. Amen. Incwadi ngokukaLuke isahluko samashumi amabili incwadi Nantathu. ngifuna amashumi amabili nantathu you right Amen. ngifuna uverse 50 isahluko imake why ngisho ukuthi siyale ncwadi sifuna ukubheka ukuthi uJesu Kristu wangcwatshwa kanjani na waba khona yini umlindelo kwaba khona yini umfundisi okhulumayo Amen. Incwadi ngokukaLuke isahluko samashumi amabili nantathu ivesi lamashumi amahlanu bheka ke kwakukhona indoda igama layo nguJosefa khona indoda ekwakubizwa igama layo indoda elungileyo enye indoda futhi leyo eyayilindele lesikhathi sika Kristu eyilunga lomphakathi eyilunga lomphakathi indoda enhle elungileyo yona yayingavumanga icebo nesenzo sabo yona yayingeyona ingxenye yecebo lokubulala uKristu ngoba kuthiwa indoda enhle elungileyo uNkulunkulu ufuna baba abahle nabalungileyo eyase-Arimateya yes sir umuzi wabaJuda ubuzo wamaJuda eyayibheke umbuso kaNkulunkulu yes sir yayibheke umbuso kaNkulunkulu yayubhekile amen umbuso kaNkulunkulu yes sir yona yaya kuPhilato yayisihamba uPhilato inkosi eyayikhona lesikhathi ibusa yacela uPhilato ungahluleli Amen. ungahluleli Amen. uHerod wakuyinkosi amen yacela isidumbu sikaJesu yayisicela isidumbu sika Jesu yasehlisa phezulu njengoba siphanyekiwe Amen. lapha emthini Amen. Yasisonga ngendwangu ngithi mina enhle. uma ngifa Amen. angifune ibhokisi Amen. angifune mlindelo Yasisonga ngendwangu enhle ngithatha ngendwangu enhle emhlophe yasibeka ethuneni yasefakwa ethuneni elaliqoshwe edwalweni wafakwa endaweni lapho but mina fanele ngibuyele othulweni Amen. ngoba uJesu Kristu wayemelwe ukuthi yena avuswe Amen. mina kufanele ngikhona enhlabathini ngiyolinda Amen. emhlabathini Amen. umzimba wami uphenduka uthuli Amen. njengoba kwakhulunyiwe kuAdamu ukuthi ke ngezithukuthukU zakho uzodla enhlabathini Amen. ethulwini uzophinda ethulwini Ngoba- kodwa ke hambe kwincwadi kaLoluzana Amen. hambe gijime kwincwadi eMahubo chapter 16 Amen. Siqede. hayi hambe kwincwadi siyabuya ngifuna ukubakela something ngoJesu Kristu ukuthi why Jesu Kristu engafakwanga enhlabathini Amen. incwadi yamahubo Amen. incwadi yamahubo Amen. hallelujah glory to God Hallelujah. gijima Amen. uyazi incwadi yamahubo incwadi yamaSphalms Hallelujah. Incwadi yamahubo chapter 16 chapter 16 bazalwane. Hallelujah. Amen. ongiphela phakathi verse 8 qala from verse 8 Incwadi amahubo isahluko 16 soqala kuverse 8. Ngimbeke uJehova
njalo phambi kwami. noma hamba ukucela verse 10. Amen. Le ncwadi le ikhuluma ngoKristu. Zonke incwadi zikhuluma ngoKristu ngoba uKristu unguNkulunkulu. Amen. And abaprofethi babeprofetha ngezinto ekumele zenzeke. Amen. Phela ngoba abantu abambulelwe batshela ukuthi uDavide wayezikhulumela yena. Kanti uDavide wayesho isiprofetho ekumele sithathe indawo. Leso siprofetho sigcwalisiwe ngokwencwadi ngoba uJesu Kristu wakhuluma kuDavide, wakhuluma kuIsaiah, wakhuluma kuJeremiah. Lo moya wokuKristu umoya kaNkulunkulu. Yes Lord. Incwadi amahubo isahluko 16 Verse 10. verse 10. Yes sir. Ngokuba awuyikunikela umphefumulo wami endaweni yabafileyo. Umphefumulo kaJesu Kristu awunikelwanga endaweni yabafileyo. Ingakho ngale ngithi mina njengoba ethi ke uJosepha wacela ukuthi athulwe lapha esiphambanweni, wamgoqa ngendwangu, wasemfaka endaweni eyidwala. uJesu Kristu kwakumele ukuthi emva kwensuku eziwu3 avuke. Ingakho lesiprofetho lesi asisho la uDavide ukuthi ke mina ngoba awuyikunikela umphefumulo wami endaweni yabafileyo, awuyikuvuma ukuba ongcwele wakho abone ukubona. Akakubonanga ukubona. uDavide wakubona ukubona. Wafa uDavide namanje usaphansi enhlabathini. uJesu Kristu wakhazimuliswa, wakhushulwa, wabeke washona ezulwini esenkazimulo. So uma ngithi ke hambe ngalelo ncwadi le yaLuke le khona bethi ke wathulwa emthini, ngithi njengoba ethulwa emthini ke incwadi kaLuke chapter 23 from verse 53. Luke chapter 23 from verse 23. Amen. Luke 23 from verse 53. Amen. Incwadi ngokaLuke. Yes sir. Isahluko 23. Yes sir. Verse 53. Yes sir. Yasehlisa Yasisonga ngendwangu enhle yasibeka ethuneni wayesesibeka ethuneni elaliqoshwe edwaleni lapho kungakabekwa muntu khona. Amen. Kwakulusuku lokulungisela isabatha lase liza kuqala. Usho ukuthi kwangekaze kwenziwe lutho ngesabatha ngoba uJesu Kristu engakovuze kugcwalisa isiprofetho, kugcwaliswa incwadi ngokuba ngaloso sikhathi babesagcina iPassover, begcina usuku lwePentecost, begcina usuku lelozana yonke imithetho uNkulunkulu ayibekile. Kodwa wayezosikhulula kuyona uJesu Kristu. Kodwa kwakumele aqala afavuke ababuye abatshele ukuthi ke konke lokho bekukhulunyiwe ngami ukuthi uJesu Kristu uzakuhlupheka, abethelwe, avuke ngosuku lesithathu. Mase baka lokho kuthathwa igospel lemivangeli lakhe loshunyayelwa lokuphenduka. Kodwa into ekumele niyenze nina, nizohlala nilinde eJerusalema. Umduduzi umoya engcwele ubaba azokumthumela ngokuba nina ningofakazi bazo zonke izinto. Yes Lord. Yes Lord. Yeyizwa loo nto leyo. So manje na ke ingakho bengazange bamngcwaba uJesu Kristu, bamthatha bayombeka ethuneni. Kodwa azange afakwe elonduzaneni eboxini, azange kuze kuculwa amagugu, azange kube khona umlindelo. Wagoqwa ngeshidi ngendwangu ngokuba noma ngabe kuthiwa ungcwatshwa ngebhokisi lika-100,000 lama millions kuyize leze, uma umphefumulo wakho ungalunganga ngesihogweni nebhokisi lakhe elibizayo, konke lokho enikwenzayo nenzela ukuthi nibukise emngcwabeni yenu, nikhokhela amasingcwabisane ukuze menifa ningcwatshe kahle, kuthiwa kuzo ne-dignity, ungcwaba kube nesithunzi. Amanyala lawo ayikho loo nto eBhayibhelini, ayikho. You understand? So uma uJesu Kristu wagoqwa, asike sizwe futhi hambe kwincwadi kaYezenzo chapter 8 from verse 2, starting chapter 7 from verse 59, ngesikhathi bembulala uStefano, bese siyobheka ukungcwatshwa kwakhe.
Amen. Incwadi yezenzo isahluko sesikhombisa verse 59. uStefani bamkhanda ngamatshe uStefani bamkhanda ngamatshe ekhuleka wayafa ekhuleka. amen Wena lo muntu wakini ufe ekhuleka noma ufe ngawazi umkhuleko ngoba phela we abantu abasindiswayo abantu abakwazi umkhuleko. Angisho ukuthi ukhuleke ngoba naku wena ucabanga ukuthi uzosindiswa ngo last minute kufanele uphenduke izono zakho uzishiye uvume inkosi ukuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. amen Uvume. amen uStefani bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi Nkosi Jesu Yes sir. yamukela umoya wami Yamukela. Nkosi Jesu yamukela umoya wami Asishonke isigebengu ngalo ukuthi sivume izono zaso. amen amen Akaceli manje ukuthi lona amukelwe umoya wami wathini awuphinde uqala phansi ukuthi wathini Nkosi Jesu angithi yamuza uqala kubani Nkosi Jesu ingakho sisho uNkulunkulu uJesu Kristu. amen uJesu Kristu. Amen. Hallelujah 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 glory to God hallelujah hallelujah. Sithi amen uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi lalela before siqhubeke ngoba manje bazongaqondi ukuthi uJesu Kristu watshela kwincwadi kaJohane wabatshela ukuthi wayekhona before ngaphambi kokuthi kube khona uAbraham wayesevele khona amen emva kwalokho athi kwincwadi yabaseKorinte bokuqala hambe kwincwadi yabaseKorinte bokuqala. Hallelujah glory to God. Yabona hallelujah hallelujah siyaveza ubuhlakani nokujula. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte chapter 10 amen starting from verse 1 or verse 3. amen incwadi yokuqala kwabaseKorinte Yes sir. Isahluko 10. Yes sir. ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi Ngokuba bazalwane asithanda ukuthi ningazi ukuthi okhokho bethu bonke okhokho bethu babe phansi kwefu babephansi kwefu. bonke badabula ulwandle Bonke badabula ulwandle ngesikhathi bephuma eGibhithe. bonke babhabhathizwa Bonke babhabhathiswa ngaphansi kwesandla sikaMose Efwini. ngaphansi kwefu nasolwandle ngaphansi kwefu benqamula ulwandle. bonke badla ukudla kunye Bonke badla ukudla kunye komoya kukabani komoya no badla ukudla kwase restaurant bonke badla ukudla kunye komoya no badla ukudla kwamadlozi bonke badla kudla kunye komoya badla ukudla kunye komoya funeke sonke sidle kudla kunye komoya bonke baphuza kuphuza kunye komoya bonke bakhuluma indaba kabani bonke baphuza kuphuza kunye komoya yabona angithi sikwincwadi yezenzo isahluko 8 verse 2 incwadi yezenzo isahluko 10 from verse 1 wait amen imake siqale phansi lima silungise amen sikwincwadi yezenzo isahluko 7 verse 59 ngesikhathi ezigcelela manje sikwincwadi yaseKorinte yokuqala chapter 10 from verse 1 lapho ngifuna besiphuma kule ncwadi yabona njengoba le ncwadi iconfirma lento le iconfirma ngokuthi ke uJesu Kristu uyidwala njengoba nangale ikhomba ukuthi oyidwala ke uNkulunkulu ngithi okay manje njengoba hallelujah glory to God asifuna ukuniconfuse but sifuna ukunisiza lalela manje le ncwadi iyachaza ukuthi ke bonke kuphuza kunye ukuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo idwala lelo lalinguKristu idwala amen uKristu Amen. uNkulunkulu uKristu incwadi ithi wathini uStefani uStefani bamkhanda ngamatshe Yes, sir. ekhuleka enkosini Jesu yes sir uStefani bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi Nkosi Jesu yamukela umoya wami wait sisakhuluma indaba yedwala noJesu Kristu ukuthi uNkulunkulu angithi le ncwadi iyakhomba ukuthi ke lo uStefani mzokwanefa amen wakhala wathi Nkosi Jesu yamukela umoya wami. Ngale incwadi yokuqala kwaseKorinte ithi kuphuza kunye
edwaleni. ejoleni Amen. elalibalandelayo Amen. lolo dwala linguKristu. Amen. Mawuhamba uye kwincwadi kaDeuteronomy chapter 32 verse 21, leyo ncwadi leyo iyasitshela ngedwala. Deuteronomy 32 Yes sir. verse 21. Yes sir. Hallelujah. Asambe sonke bazalwane. Bangivusela umhawu. No 32 hambe ku verse 16. Amen. Bamvusela umhawu Verse 16. ngawonkulunkulu babezizwe. Bamvusela umhawu ngokukhonza uNkulunkulu abangeyena uNkulunkulu owumdali wakho konke okusemhlabeni. Bamthukuthelisa ngezinengiso. Bamthukuthelisa ngamanyala nezinyengiso. Bahlabela amadimoni Bahlabela amadimoni. angesibo onkulunkulu. Amadimoni asibo oNkulunkulu. Onkulunkulu abangabazi ababengabazi. Onkulunkulu abasha. oNkulunkulu abangabazi, oNkulunkulu abasha enizakhele bona, oNkulunkulu abasha enizakhele bona ngokucabanga kwenu emhlabeni. Abasanda ukuqhamuka. Izinto nje ezisanda kuqhamuka lo, izinto kuthiwa ngesingisi it's a imagination. Ababengasatshwa Ingakho ngoyihlo. nalento le abantu abayenza emngcwabeni ukuthi bathi bakhulumela umuntu osefile, ukucabanga lokho, ukukhohlakala into engekho eBhayibhelini. So ngalokho kwasekwenzakalani? Idwala Nayo indaba elakuzalayo. incwadi kwi-Old Testament idwala linguNkulunkulu. Amen. Elakuzalayo ithi incwadi idwala elakuzalayo uNkulunkulu owakho Adam noEve. Awusalinakekeli. Akekho ufuna ukunaka uNkulunkulu, banaka amadimoni nemfundiso yamadimoni. Ukhohliwe uNkulunkulu. Bakhohliwe angitsho izithini. So uma le ncwadi ikhuluma kanje baphindela ichapter neverse. Incwadi uDeuteronomy 32. Incwadi Deuteronomy chapter 32 verse 16. Qala verse 16 wehle nayo uze kufika ku19. Right, uma ke iphinde ngicela ngifundele from verse 18. Idwala elakuzalayo Idwala elakuzalayo awusalinakekeli. Ukhohliwe uNkulunkulu owakudalayo. yayizona lonto leyo. So ngale kwincwadi kaDeuteronomy kalonduzana First Corinthians ngoba safuna uqala isihlakaza indaba yabo. First Corinthians chapter 10 from verse 3. Amen. Baphuza Bonke badla kudla kunye. badla kudla kunye komoya. Bonke baphuza Baphuza kunye. phuza kunye komoya. Ngokuba baphuza edwaleni Ngoba baphuza edwaleni linye komoya elabalandelayo. elabalandelayo. Idwala lelo Lolo dwala lelo lalinguKristu. lelinguKristu. Ingakho sithi ke uNkulunkulu Amen. uJesu Kristu, Amen. uJesu Kristu uNkulunkulu. Amen. Ngokuba incwadi yakhomba mesithini ngalincwadi kuyincwadi yezenzo sehluko 7 Amen. verse 51 60 58 58 59. 59. uStefani bamkhanda ngamatshe Base bekhanda uStefane ngamatshe, ekhuleka ethi wakhala enkosini wathi, Nkosi Jesu Nkosi yamkela Jesu yamkela. umoya wami. You understand? Amen. So njengoba uJesu Kristu akhushulwa ayisezulwini, Amen. Waseguqa phansi waseguqa phansi wamemeza ngezwi elikhulu naye wathi, wamemeza ngezwi elikhulu. Inkosi ingababaleli lesisono. NoJesu Kristu wabatshela wathi, Nkosi bathethelela amacala abo abakwazi abakwenzayo. Amen. Kodwa kusho ukuthi nithetheleliwe, nithethelelwe ngokuphenduka, Amen. nishiye isono. Amen. So Eseshilo lokhu Eseshilo lokhu. walala ubuthongo. walala ubuthongo. Amen. Ngoba abafele kuKristu Amen. abafanga ukufa balala ubuthongo. Amen. Ningakhohliswa. Amen. Hambe kwincwadi yakhona, kwincwadi yazenzo isahluko 8 verse 2. Amen. Sesibheka umngcwatshwa kwakho uStefani, phela kufanele sibheke yonke into. Incwadi yezenzo isahluko 8 Yes sir. verse 2. Ungathuki ukuthi ke Amen. siye lapha sifuna ukuthi sikwenzele ukuthi kube khona uqondo ukuze noma wabhala phansi nama scripture noma lezi ncwadi esizifundayo uhambe uyoconfirma sowedwa ukuze uzoba nokuqonda ukuthi lento esikhulumayo asikhulumi nje amankwebezi into esicabangayo Yes. bonke. Hallelujah. Sikuthathe hallelujah. Hallelujah, glory to God. Sikuthathe phansi ngemvume kaNkulunkulu nomfundisi namuphi uma ezinikela Yes, Lord. uNkulunkulu Amen. lesiphiwo sithenjisiwe Amen. uyakwenza lemsebenzi le nengaphezulu Amen. kwale eyenziwa uKristu Amen. lokuthi aphendule abantu Amen.
abakhombe eqinisweni Yes, Lord. babhabhathiswe Yes, Lord. egameni likaJesu Kristu Yes, Lord. kukho ukuthethelela kwezono zabo Lord. ukuze bamukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana bethu Isithembiso lesi sinikiwe. esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Amen. Amen. Uthini incwadi ngale kwincwadi yezenzo? Incwadi izenzo isahluko 8 Yes sir. from verse 2. Yes sir. Amadoda akholwayo, Amadoda yabona ke ngithi mina angifuni ukungcwatshwa abakhetheni. amadoda akholwayo Angeke ngingcwatshwe izoni. ambeka uStefani. Amadoda akholwayo ambeka uStefani. Amadoda akholwayo Ambeka uStefani. angeke angifuna umfundisi ongakholwa. Amen. Angifuna indoda ezobelisha iBhayibheli ithi yazi ukuthi wani phansi eBhayibhelini. Amen. No, Amen. ngifuna abantu engihamba nayo lendlela le Yes, Lord. abakholwayo. Amen. Hallelujah. Ambeka uStefani. Ambeka uStefani Amkhalela isililo asemkhalela. esikhulu. Akulona icala ukhalela umuntu ongasekho Amen. ngoba ubehamba nani indlela. Amen. Amen. Asenza njani ngoba lokho? Amkhalela isililo esikhulu. Asekhala kakhulu amadoda ayenaye uStefani akholwayo. Amen. Amen. Amkhalela isililo esikhulu. Do you understand? Amen. Hallelujah. Esikufunayo ubhalwe phansi. Amen. Hayi okucatshwa ngayithina. Yes, Lord. Ngokuba incwadi yase-Efesu chapter 4 from verse 4 from verse 3. Incwadi yase-Efesu. Amen. Amen. Sithemba nondaba uyaphenduleka Amen. ngoba phela uma ukhuluma ngeBhayibheli kufanele unabe ukuze uvule ukuqonda kakhulu nabe Amen. ngokuba bonke abantu abafuna ukukholwa Amen. before lencwadi le bafo hambe kwincwadi yaseRoma chapter 10 from verse 16 ngokuba phela umuntu ofuna ukukholwa Amen. kufanele athole ukuchazeleka ngencwadi konke okubhalwe phansi Amen. ngokuthi uNkulunkulu ukunikele Amen. umuntu oqondayo ukuthi kubhalwe ukuthini. Amen. But ke ngenxa ukuthi ama scripture vele lokho efika bemaningi Amen. awuqaleke incwadi yezenzo Hallelujah. chapter 8 verse 27 le khona ubani Amen. Stefan. le ndoda le Saul. indoda le Chapter 8. Hallelujah. verse 27 Verse 27. uba umtheno Mtheno. Hallelujah. mekuthi kuyona leyo ungisize Amen. iyona Wayesesuka wahamba bheka nansi indoda yase-Ethiopia. lana ke uNkulunkulu Umtheno. wafika umoya engcwele kuFiliphu Amen. wathi hamba endaweni eyithize Amen. lapho ufika ume wama walinda waqhamuka indoda ihamba ngenqola umoya omngcwele wasumthuma wathi hambe kuleya ndoda Amen. waya khona kwakhona kuleya nqola kwakhona bani Indoda yase-Ethiopia umtheno. yes sir Isikhulu sakaKhandeke, yes sir inkosikazi yase-Ethiopia. Ebiphezu isikhulu Kwengcebo. sakakhandeke Yeah. Amen. Inkosikazi yase-Ethiopia. inkosikazi yase-Ethiopia isigodi lapho kwakubusa khona inkosikazi yase-Ethiopia leyo ndoda wayeseqhamuka esigodini sasekhandeke. Amen. Amen. Ebiphezu kwengcebo yayo yonke Ebiphezu kwengcebo yayo yonke ibifikile eJerusalem iza kukhuleka. isuke Ethiopia le Africa Amen. Amen. isuke Ethiopia iza la eJerusalem izokhuleka ngoba iyakholwa kwasekwenzakalani Ibisibuya ihlezi enqoleni yayo ifunda umprofeti uIsaya. ifunda incwadi kaMprofeti uIsaya. Umoya wathi kuFilipu, Umoya wayesithi kuFiliphu umoya ongcwele wakhuluma noFiliphu sondela unamathele kuleyo nqola. sondela uhlele leya ndoda leya efuze kwaleya nqola uhambe nayo. uFilipu wasegijimela kuyo. Haleluya uma ngithunywa umoya engcwele kufanele ngigijime. Amen. Wayizwa ifunda umpostoli uIsaya. Indoda iphunda umprofeti
wayizwa ifunda umprofeti uIsaya wayizwa ifunda umprofethi uIsaya wathi uyakuqonda kambe lokho okufundayo nangoku indaba uyakuqonda yini lokho okufundayo wemfundisi amen mfundi haleluya haleluya mfundisi uyakuqonda yini lokho okufundayo nalokho okufundisa abantu na amen noma uqondi amen uyakuqonda yini na mfundisi amen noma uqondi amen uma ungaqondi uzophendula njengomtheno Amen. wathini umtheno yona yathi ngingakwazi kanjani uma kungekho ongiholayo na uzozazi kanjani izinto zikamoya ungahola umoya engcwele amen amen uzwa abantu abaningi abatshela kanti bayakopela yes yes inkinga yenu uyakopela ingakho sikhona sizona expose haleluya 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 Hallelujah. haleluya glory to God haleluya haleluya Amen. ingakho sikhona umoya engcwele ungithumile amen ukuthi ngizona expose uthe gijima Amen. unamathele liyanqola yes Lord haleluya haleluya amen angibuzanga ukuthi ngiyokwenzani ngoba ngiyazi umoya engcwele ufunani yes Lord fundisa abantu iqiniso wathini umtheno ngingakwazi kanjani uma kungekho ongiholayo na nidinga umholi yes Lord umoya engcwele yes Lord ozongikhombisa indlela yeqiniso ukuze niphenduke ezonweni zenu nibuyele endleleni eqondile yamnxusa uPhilip ukuba akhwele ahlale nayo right phindela ngale kwincwadi yaseRoma chapter 10 nizokwazi kanjani ukubhalwe phansi ningenayo umholi ozonifundisa Yes, Lord. ngokuba incwadi kwabaseRoma chapter 10 verse 16 ithini haleluya kodwa abalilalelanga bonke ivangeli kepha abalilandelanga bonke ivangeli kodwa abalilalelanga bonke ivangeli indaba yenu ninabafundisi bamanga akunina nonke emfundiseleni ivangeli kodwa abalilalelanga bonke ivangeli nabantu labo abayenza amasonto ama-fake abafuni ukulalekela ivangeli bafuna ukuholwa iy'nganuko zabo kodwa abalilalelanga bonke ivangeli nifuna ukuhlala ezonweni zenu nibe yikhohlakali uma senifile nicabanga ukuthi nizokhulunyelwa abantu abaphilayo ukuthi ningene ezulwini ngeke kwenzeke lokho amen never haleluya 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 amen haleluya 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 ngeke kwenzeke lokho haleluya ngokuba uIsaya uthi ngokuba umprofethi uIsaya le ndoda ngale yayifunda incwadi kamprofethi uIsaya ngapha umpostoli Paul uyafakazisa ngencwadi yakhulunywa uIsaya uthini Nkosi ngubani owakholwa ngesikuzwileyo na ubani okholwa yilokho esikuzwe ngomoya engcwele lokho esinifundisa kona mawukholwa phenduka amen phuma esonweni sakho amen yeka ufele amen yeka ukudakwa amen yeka ukubulala Amen. yeka ukuphinga yeka ukuthakatha Amen. yeka ukuhlabela amadlozi haleluya Hallelujah. haleluya amen yeka ukudaka utshwala yeka uqamba amanga Yes, Lord. yeka untshontsha Yes, Lord. yeka ube isitabane yes Holy Spirit haleluya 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 Yes, Lord. haleluya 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 glory to God amen phenduka amen phenduka ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa manje ukukholwa kuvela ngokuzwa ngalokho ke Hallelujah, ukukholwa hallelujah. kuvela ngokuzwa haleluya glory to God ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu uma ukholwa amen funeka uqale uzwe yes Lord uzwe izwi yes Lord lelo zwi akulona izwi lomfundisi wakho Yes, Lord. but izwi likamoya yes Lord uzwa haleluya Yes, Lord. haleluya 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 uzwa izwi likamoya yes Lord ngoba yini ukukholwa yes Lord yiphi leya ncwadi amen awuqedi ungahamba hallelujah ngifuna uwena ongiholayo amen so uma ungihola funa uhole ngani ibhalo ngoba imina ofuna ibhalo ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa fanele uzwe izwi likamoya engcwele ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu ithini ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu ukuzwa fanele uzwe izwi likaKristu Amen. uNkulunkulu amen amen ukuze usindiswe amen funeka uzwe izwi Amen. uthola ukukholwa amen ngendlela ebhalwe ngayo phansi uPhilip wayesegijimela kuyo wayizwa ifunda umprofeti uIsaya wathi uyakuqonda kambe lokho okufundayo na yona yathi ngingakwazi kanjani uma kungekho ongiholayo na
Uzowazi kanjani izinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini Amen. uma ungazi ungenayo futhi umuntu ke ozokuhola ngendlela efanele na? Amen. Umbuzo lowo okumele Amen. uzibuze wona uziphendule ukuthi Yes, Lord. ngokusindiswa kwakho Yes, Lord. why pha usafeba? Amen. Why usahlala ejointini? Amen. Why usebhizi efonini namadoda awu4 Amen. uhamba ulala nabantu ongashadile nabo? Amen. Amen. Why umfundisi wakhe namakhosikazi awu2? Amen. Kodwa balelelanga bonke ivangeli. Benza izinkanuko zabo abafuna ukulalela ivangeli. Yes, Lord. So manje sithi ke isona sikhathi sokuthi wenze isinqumo, uthathe isinqumo sakho Amen. sokuthi ubuyele kulungeni nasekukhanyeni manje Amen. ngokuba incwadi yokuqala kaJohane Yes, Lord. isahluko sokuqala verse 5 siyabhala ngayo moqedza kuyona siyahamba siya ku Act 2:38. Amen. Hallelujah, glory to God. Amen. Incwadi yokuqala kaJohane Amen. isahluko sokuqala from verse 5. Amen. Nanti izwi esalizwa kuye sinishumayeza lona. Umpostoli uJohane uthi yilo lelizwi Nanti izwi esalizwa kuye leli liphuma kuKristu sinishumayeza lona. sinishumayeza lona leli eliphuma kuKristu ngokuqonda kukaKristu hayi kamhleli Lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya. uNkulunkulu ungukukhanya uNkulunkulu ungukukhanya. uJesu Kristu uthi ngisibani sezwe uma uJesu Kristu esho njalo namanje incwadi ithi uNkulunkulu ungukukhanya Ungukukhanya. Ubumnyama abukho kuye. abukho kuye Nakanye. nakanye Amen. kube khona ubumnyama kuNkulunkulu. Amen. Ingakho sishuba naleli Yes, vangeli Lord. mina ngizelanga nje ukuzoba ukuya enkolweni no angiphendukelanga ke mina ukuthi ngifuna ukupromote amabandla enkolo zabantu amaBaptist nama-Roman Catholic Church nokuthi ngisonda no Amen. angisondi kaShembe angisonde emaromini Amen. ngisemzimbeni kaKristu Amen. ngikebandleni labangcwele Yes, Lord. ngingcwele ngokuba uNkulunkulu wami ungcwele Yes, Lord. washo njalo kuMose. Hallelujah, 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 glory to God, hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova. Leviticus chapter 19 Amen. verse 1. Amen. Incwadi kaLeviticus 19 isahluko from verse 1. uNkulunkulu wakhuluma kuMose wathi, tshela inhlangano yabantwana bakaIsrayeli yonke uthi niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. uNkulunkulu wethu ungcwele, Amen. thina fanele sibe ngcwele, Amen. thina sonke Amen. ukuze besingcwele sikwazi ukuhlukaniseka. Amen. Leviticus 10:10. Amen. Leviticus isahluko 10 verse 10. Hallelujah. Hallelujah. Niyakwahlukanisa okungcwele nokungengcwele. Fanele sikwazi ngokubuka nje Amen. nangokuzwa Amen. sikwazi ukuhlukanisa okungcwele nokungekho ngcwele. Hallelujah. Nokwazi ukuthi nithi ngcwele ebandleni lakho kodwa kushumela umuntu wesifazane. Amen. Anikwazi ukuthi nithi ngcwele esontweni nenibona ukuthi nihola umfundisi onabafazi ababili noma oshadile wadivorce waphinde washadela omunye umfazi wakhe esaphila. Amen. Isikhohlakala leso. Okungcolileyo nokuhlambulukileyo. Izinto lezi efanele nizazi ngokweBhayibheli ngokuzayo sophinde singene kuyona futhi le. Nize nifundise abantwana. Ngoba lezi zinto lezi zokukhombisa ukwazi nokuhlukanisa izinto ezingcwele nezingekho zingcwele okungcolile nokuhlambulukileyo izinto efanele sifundise abantwana bethu. Uzafundisa kanjani ingane yakho ungazi lutho? Hallelujah. Fundisani ungazi lutho? Amen. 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 Hallelujah. Ephesians chapter 4. Hallelujah. Ephesians chapter 4. Wonke umuntu othi uyafundisa funeka afundise yonke into ebhalwe phansi. Ngemvume kaNkulunkulu funeka ahlale ezwini likaNkulunkulu angaphumi. Yes, Lord. From verse 3. Amen. Incwadi kwabase-Efesu. Awume angazi awuphinde uhambe Ephesians chapter 4 from verse 1 chapter 1 from verse 3. Amen.
Incwadi kwabase-Efesu Yes, sir. isasuko sokuqala Yes, sir. verse lesithathu. Yes, sir. Makabongwe uNkulunkulu Masimbonge uNkulunkulu, uyise wenkosi yethu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu uJesu Kristu. osibusisile Usibusisile ezulwini ezulwini uKristu kuKristu ngezibusiso ngesibusiso sonke sokomoya ngesibusiso. sokomoya. Wonke umuntu ufuna phenduka athola isibusiso sikamoya engcwele, isiphiwo. Yes Lord. Ngoba wenzani uNkulunkulu? Njengalokho asikhethela Yasikhethela kuye ngothando ngothando phambi kokusekelwa ngaphambi kokusekelwa, kusho ukuthi Amen. ngaphambi kokuthi kwakhiwe umhlaba, kwezwe ukuba sibe ukuthi ngcwele thina fanele sibe ngcwele singabi nakusolwa singabi nakusolwa. phambi kwakhe. Akufanele sisolwe phambi kwakhe manje sisaphila. Amen. Amen. Hamba kuye ngale ku chapter 4 verse 3. Amen. Efesu Yes Lord. chapter 4 verse 3. Yes Lord. Nikhuthalele ukugcina ubunye Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya bukamoya. Yonke into ikhomba kubani? kumoya Yonke into ikhomba kubani? kumoya oyingcwele Hallelujah, hallelujah, glory to Hallelujah. God. Sikhomba kumoya oyingcwele ngesibopho sokuthula ngesibopho sokuthula. munye umzimba Munye umzimba, munye umzimba munye umzimba, munye umoya munye umoya, munye umoya uyise wimoya yonke. njengalokho nabizelwa ethembeni linye Sibizelwe ethembeni linye. njengalokho nabizelwa ethembeni linye Linye ithemba esibizwele kulona. lokubizwa Lokubizwa kwethu. yinye inkosi Yinye inkosi. Ayikho into ekuthiwa inkosi ushembe. Amanyala lawo. yinye inkosi Yinye inkolo. Ayikho into ekuthiwa uJehova shembe. yinye inkolo Amanyala lawo. yinye inkolo Akaze kushiwo ukuthi Jehova Moses. yinye inkolo Akaze kushiwo ukuthi inkosi Moses kuthiwa Nceku. yinye inkosi Umprofeti kaNkulunkulu Moses. yinye inkolo Yinye inkolo. munye umbhaphathiso Awubhaphathiswa ngokufafazwa kwamanzi ebusweni. munye umbhaphathiso Awubhaphathiswa ngokuthi uphakamisa izandla ugqobisa ikhanda kuthiwa isho i-sinner's prayer. munye umbhaphathiso Awubhaphathiswa egameni likayise, egameni lendodana nelikamoya oyingcwele. munye uNkulunkulu Munye uNkulunkulu, munye uNkulunkulu munye uKristu. uyise wabo bonke uNkulunkulu wabo bonke. uyise wabo bonke uNkulunkulu wabo bonke. ophezu kwabo bonke Uphezu kwakho konke. ophezu kwabo bonke Phezu. okubo bonke ophakathi kwabo bonke. Munye. One. Amen. There was a Trinity kwasho amacima kwavutha. Amen. Faka ingqomeni lonto lo yesihogweni. Amen. Ayisebenzi. Amen. Ayisebenzi Trinity, no. Yes Lord. Ayikho. Yes Lord. Act 2:38. Incwadi yezenzo isahluko sesibili ivesi lamashumi 3. nesishiyagalombili. Phinde. Incwadi yezenzo isahluko sesibili ivesi lamashumi nesishiyagalombili. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. Amen. uPetru wayesethi phendukani. uPetru sikhuluma ivangeli lokuphenduka. Uflethele isono. Amen. Ushiye isono ngemumva. Phendukani. Uphenduke. Ilowo nalowo abhaphathizwe. Bese ubhaphathiswa ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. Why kumele ubhaphathiswe? Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Unokuthethelela izono zakho zonke ezenzile. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya Uma oyingcwele. sophendukile ushiya izono ngemumva wabhaphathiswa wagezwa wazaxolela izono manje sekumele unikwe isiphiwo. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Yilokho kuphela sikufunayo. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yilokho kuphela sikushumayelayo. Amen. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi
wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Amen. Zisindiseni. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Zisindiseni. Hallelujah. Hallelujah. Egameni kaJesu Kristu. Amen. uNkulunkulu ophilayo, wena munye. Wena Nkosi uhlezi esihlalweni sobukhosi. Awunawo umoya wokuxokozela. Labo babizile inkosi ngecebo lakho. Bayalizwa izwi lakho njengamanje seliphumile kuzo zonke izinkalo zomhlaba. Uyababiza abantwana bakho ukuba baphenduke bayisindise kulesizukulwane esiphila kusona esiphambeneyo. Baba, uyazi ukuthi sisemhlabeni kodwa sibona bomhlaba. Wena Moya Engcwele siluse ngoba ungumalusi olungileyo. Sithi intando yakho mayenziwe Baba kuwonke amadlebe ezwi izwi lakho. Baphenduke abantu kwindlela abahamba ngayo engabaholeli ekuphileni nasekuphendukeni. Sithi mabaphenduke Baba, usukhulumile ngezwi lakho. Bayisindise bezwe izwi lakho eliphumile egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Manje kuze kube phakade. Sithi intando yakho mayenziwe Baba. Kusukela kuqaleni komhlaba iyenziwe intando yakho kuze kube phakade. Amen. Amen. Bazalwane, siyayishiya inamba. Bonke abanembuzo nabafuna ukubhabhadiswa nabanenkani abahlezi kuyise uSathane ebabophile ngakho konke ukungaqondi nokuphikisana nokungazi. Inamba ithi 066 566 9245. Sizoyiphinda 066 566 9245. Amen. Amen. Sibonge bazalwane. Sithembe ukuthi Bambatha uphendulekile and siyabonga ngemibuzo. Sengathi neminye imibuzo ingaqhamuka. Sikhuthalela ukuphendula imibuzo ngokweBhayibheli nangayonke indlela uMoya Engcwele asinika khona iwona esizakuphendula sikunike okukhona okuphansi embhalweni ngoba kukho okuqhamuka ngokomcabango yami noma ngemicabango kaBright kodwa afanele sihole uMoya Engcwele. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela khona nomusa wakhe kukho konke ukuthi asinike ithuba lokuthi siphenduke sikwazi ukuthi sithethelele amacala ethu manje sisaphila ngokuba ngale kwethu na akukho. Siyacela ke bazalwane niqhubeke nokuthi ni message nithumelele nakwabanye ukuze abantu bathole ukuthi badle isinka sikamoya bazibone ukuthi bakufanele yini ukuthi babonane noNkulunkulu noma cha ngokwembhalo. Siyabonga abazalwane ukuthi inkosi isigcinile kuze kube isikhathi esizayo inkosi mayivuma. Amen.